Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngomgodi kusimanzo sekulezo nendaba eyifika ngaso ke isikhathi uMax ke umfama khanya lapha na TikTok usevele ke wasongela ke ibona ke lapha na ke abe edit ke noma ke ababhali ke balo ke iphepha lapha na ke isolezwe ngalokho ke abakubhala lapha na ngaye ke uMakhanya ngesikhathi ke ekade ke exibha lapha na ke sona ke isilo sakwaZulu ke awuyizole ke yena ke uMax ke uMakhanya ethi ke ubanika 3 days nje ukuthi ke bekwazi ukuthi besolve inkinga yabo naye ke lapha na ke uMax ke umfama Khanya awuyizole ke nangoke uMax siyabonga. Thulani Mbatha nawe Zwelakhe Ngcobo, Thulani Mbatha Zwelakhe Ngcobo, nina ama-editors ephepha isolezwe iSouth Africa yonke nina no-2 ningama-editors ephepha isolezwe uThulani Mbatha uZwelakhe Ngcobo. Message yenu le nginikeza only 3 days 3 days ukuthi kulamasimba esolezwe lenu enili-edithayo nithumelele umkhovu leli phara leli umkhanqala lo ekuthiwa uSabelo Ntsele, nimthumele ukuthi akaphinde abhale futhi amagama enu okuxolisa kuleli solezwe lenu, nixolise kumina. Nginikeza 3 days ukuthi nibhale kuyisolezwe lenu leli elinuka isihlama, nibhale kulo nixolise kuMax Makhanya ngokubhala kabi ngaye. Nginika nje 3 days. Makuphela u3 days ningakaxolisi nizoyihudela, niyezwa, nizonyanyi, ngizobuya nama-facts wodwa, ayikho into engingayazi ngani. Wena editor Thulani Mbatha nawe editor Zwelakhe Ngcobo, ayikho into uMax Makhanya angayazi ngani lapho ema-ofisini esolezwe ningama-editors. Nginikeza only 3 days ukuthi nibhale kuyisolezwe lenu isixoliso, nixolise kimi yinsizwa yakaMakhanya. Angizwani namasimba, angizwani noThuvi. Uma kuphela 3 days ningakwenzile lokho nizoyihudela msunyonyo kade niyatakwa. I can delete pictures and conversations. I can delete pictures and conversations on my phone. Awujalo mangilele ngiyamphupha, mangivuka ngiyamkhumbula, lapho akasanginaki, kodwa ngiyamthanda. Njalo mangilele ngiyamphupha, mangivuka ngiyamkhumbula, lapho